Sanibonani babhemi bami, Thokozani ugogo Manzini once again. Babhemi bami, endabeni yamabhavu ne angithi niyazi ukuthi amabhavu abuyile. So amabhavu azoba ngama-Sundays nje kuphela. Nje kuphela because of nizohlolwa mahhala Nkosi yami. Ane noma ngabe ugezela umsebenzi noma ngabe uzogezela ukukhipha ubumnyama, ukukhipha isichitho, ukukhipha kwasani, wowazi isimo sempilo yakho, wowaziyo ukuthi yini engakuhlelanga kahle, ne? Mawufuna ukubhuka babhemi bami, uyangifonela or ungitexte ku WhatsApp ukuthi ngikufake ku list yabantu abeza emabhavini kule Sunday or kule Sunday. Ne? So ngiyanicela nje babhemi bami, ngicela nje ukuthi sizwaneni lapho. Ngicela ukuthi umuntu angangifoneli athi gogo ngisendleleni or ngicela location ngiyeza manje Ngicela nje sisebenzisaneni kahle. Nibhuke, nginifake ku list, ngikhathe. Abangaphumelelanga this week bazoza next week. Ngiyacela ke babhemi bami. Nazi izinto ekumele umuntu nomuntu eze nazo, ne? Amakhandlela, ibhodlela, ne? Noma ngabe iliphi ibhodlela, ibisi, i-cartoon. Ane babhemi bami, nazi izinto umuntu ekumele makazongena amabhavu aze nazo, including inkukhu eziwu-2. Thokozani babhemi bami, ngiyabonga ke sesizobonana nalabo engizobonana nabo. Sengathi ngaphumelela babhemi bami. Impilo iyalwiswa, akunakuphumula. As long as sisawufaka sisawukhipha lo moya, siyalwa. Silwa nezimpi ezisebumnyameni, mele silwe size sinqobe. So ngizocela amakhandlela nje ayi-2, ibhodlela, hayi lamabhodlela ayi-2, ibhodlela lizoba yi-1, sengibekile nje. Ibisi, i-cartoon futhi ningawari ngalo. Mawuthanda ungeza nalo or sikuthengele thina. Abogogo abothwasa mabayofuna inkukhu zenu bangabuya nalo i-cartoon. Akusi stress. Imali yenkukhu ngicela ukuthi futhi niyifake in time, yabona? So that makusetshenzwa kungabe ukuthi manje khane kusayofuna inkukhu. Faka imali yenkukhu in time. Abogogo bahambe Saturday kufunwa inkukhu.